Cha ngisukuma nokubonga. Ngibonga labo befundisa ade bengiphathele inkonzo namhlanje. Nkosi zibabusise. Kule nkonzo okuya namhlanje. Bantwana baNkulunkulu zilomnyama ondlela zimhlophe. Inkonzo eyasungulwa isilo esibuzile isilo Mdlukumbane. Wasethi kumina Mtaka Nhliziyo uzongisiza. Uyothi njalo makuyile isikhathi ebese ngilethela inkonzo la. Ngifuna uzongivulela umkhosi omkhulu oselwa kodwa kuyoqala wena uyothi emva kwakho ke masuhambile bese ngiqala ke umsebenzi wala ekhaya. Uthi kuyoqala thina sivule ngomthandazo bese basiqedile ukuthandaza bese sihamba bese siqala ke umkhosi omkhulu umkhosi oselo bese thina ke eNazaretha ke lokho kuyangijabulisa futhi kuyangithokozisa ngoba zaziningi inkonzo ayingakhetha kuzona kodwa wakhetha nina eNazaretha. Ngiyacela ke ukuthi njoba sikhona la uthi naye uMdlukumbane abe khona. Ebese heleza umoya ayinawo wayenomoya omuhle lo baba. Ngendlela ayenomoya omuhle ngayo. Hlaba unoni uyakwazi ukuthatha abantu abanjiya ya ushiye ichwenzi ufa uyinobo kodwa ngiyafisa ukuthi namhlanje basila namakhosi onke oselwa ingonyama zala suwa ingonyama endala kuze kufike kule ngonyama ekhona manje uthi amakhosi amadala ayembathe le khona bese kuheleza umoya wakhe uMdlukumbane bese nezigodlo siyazwana nabantwana nendlovukazi kube nendlukulu kube into eyodwa. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Ngizocela ke leli thuba ke ngidlulisele uyena uMntaka Mdlukumbane asiphe mhlambe okuncane asiphathele wona bisikhathi sambili. Inkosi imbusise. Inkosi
insizwa uma kukalifika manje khetha izitoko ayeke isiceleni uzomkhanda wakithetha konke khanda bezindlu nabezindlwana wakabele bepheka imlomo ngeyomakuma kasala impahla endizango fana zasala sebalila fana zasala sebalula esekumweni mathaka kulwandle ewu embezi uyadela mfaza petrolwane wena bonithole akusweni namhlanganisa libhubini wenando Ibandla lamaNazaretha lonke likhona, abefundisi nabakhokheli abakhona hlasuthi yazwe izulu ngithokoza kakhulu ngiphakamise kakhulu ukubonga kanye nendlunkulu ngithokoza kakhulu uNkulunkulu kwabini indlunkulu ewakhetha umthandayo indlunkulu ekwalinda uzulu indlunkulu mayiseka ngibingelele futhi ngokukhulu ukuhlonipha indlunkulu engobaba indlunkulu engomama bami indlunkulu engo-anti bami abafowethu odadewethu abazabami abakhona ngithokoza kakhulu ninabisilo ukuba sizokhonza kanye nani ninabisilo nokuzomukela unyazi lapha ekhaya enkonzweni eyake yenzeke minyaka yonke. Ngicela ukuba ninabisilo ngiphakamise ukukhulu ukubonga futhi umntwana omkhulu owaphinda ngene umntwana uZuzifa ngiphakamise futhi ibambokhosi labaphelezi ngingakhohlwa ukubaluleka kakhulu sikhona kanye nayo imeya yaseZululand Shenge Solanisa ngithokoze nangomsebenzi othe ukusukela phezulu umsebenzi ohlanganisa indlunkulu kanye nesonto ibandla lamaNazaretha. Ngicela ngibonge nehlanganise nabo abakwa-Easy Pay abakhona nabo abathe babazivakashi zethu ukuzokhonza kanye nathi namhlanje kuleli Sabatha. Mina ngisiko ngithokoza kakhulu usuku lwanamhlanje oluyisibusiso nolubusiseke kangaka ukuthi minyaka yonke siyake senze isiqiniseko ukuthi le nkonzo iyenzeka. Kuningi-ke esisuke sikhulelela kule nkonzo unyaka wonke esisuka kuwo awubangalula kuneyihibe laphaya nalaphaya kodwa uNkulunkulu emhle nakho siyaphila
Ningakhohlwa bakwethu omalume bami baseSwatini abakhona kanye nabo. Mina ngomnene siyabonga ukuthi nani nikhona. Ningibonge kakhulu eMbenyamini umalume ukuba nize nizomela kule nkonzo. Mina besilo kuningi esiyake sikhulekele kule nkonzo ubonga unyaka omdala nokukhulekela unyaka omusha esisuke sizongena kuwona. Ngasengxenyeni yami nenye yendlubulo ngithokoza kakhulu uManazaretha uxhaso enhle nasinikeza lona siyinkulu futhi siyisizwe sonkana. Ngoba ngiyazi lokhu ngangena esibayeni nasemabhida besingakazi sibonane Manazaretha ukuze kube manje. Okwami namhlanje kule nkonzo ngiyazi sekuyisikhathi leyo msebenzi sefundile kuyona, kodwa ngokukhulu zithoba egameni lendlunkulu yonke egameni lami. Siyabonga kakhulu uxhaso enhlena sinikeza lona. Mhla ngingena esibayeni namhla ngiyogcotshwa emabhida ngibukela isitifiketi sokhosi. Ngithokoza kakhulu Manazaretha ukuthi nalapho ngoba ngiyazi ukuthi masisehlungweni siyindlunkulu ngisuke nikhona nilanda nathi, noma sijabula niba khona kanye nathi. Kuyangithokozisa lowo mhlobo, kungathi singababa lowo mhlobo uqine kakhulu kunezolo ukuze uNkulunkulu asibusise. Qhubeka khona lapho mntwana wabaphilangene meya waseZululand, umntwana wakwamina, umntwana uSimpiwe, indlunkulu yonke. Ngiyathokoza ukuthi ngenxa yeziphithiphithi ey'theza abakhona umntwana wabaphilangene ubengakaze uNkulunkulu kaZulu elithole ithuba lokuthi iqembu lize lizotha isihlalo iNgonyama. uNkulunkulu emuhle ukwazile ukuthi ngosuku lwangolwesithathu leli viki umongameli weNkatha umhlonishwa uVF Dlabisa weza nenambisilo elethe iqembu ukuba lizobingelela iNgonyama kanye nendlunkulu. Babephelele bonke. Kwangijabulisa kakhulu lokho ukuthi ngoba ngiyazi mangithi iNkatha iqembu lasekhaya abaningi bayadileka ukuthi kodwa ngiyazi abanye bayakwazi ukuthi ngabona kubalulekile mina isilo ngoba ngazi ukuthi kuzoba khona lo msebenzi omkhulu kangaka kuleli Sabatha. Ngase ngibamema nabo ukuthi asiyohlanganyela ngomkhuleko, ukhulekelwe ukhetho esiyakulo ukuthi lube nokuthula nanokuthi bona njengenhlangano yepolitiki
beze bezothatha ibusiso kushembe. Ngalokhu ngingasho ngithi eqenjini lomntwana waphila ngenye ngithokoza kakhulu ukuthi namhlanje bangihloniphile, namhlanje sinabo lapha. Mina bendlovu ngilapha nje namhlanje okuyikona sisindo sokuhlangana kwethu kuleli Sabatha. Sisuke sikhulekela umkhosi wokweshwama. Umkhosi wokweshwama ingwenyama enzayo kanye nonyazi babopha amafilo bahlanganisa ukuthi yothi njalo ngalesi sikhathi ngoba kade esho nje umfundisi uHlatshwayo ukuthi ngoba nonyazi ngiyakugcizelela nalo lokho ukuthi ingwenyama yakhetha ibandla lamaNazaretha ukuthi beyilo ibandla elenza lo msebenzi omkhulu kangaka. Ngalokhu maNazaretha amahle ngibonga kakhulu. Ngibuyele enkulumeni eyakhulunywa ngumfundisi uHlatshwayo. Ukhuluma yona impela indaba oba yona njengoba iyona. Wathi eqala nje umngcwabo ubaba singakaze sibonane, wangibusisa ngokuthi ethi mina ngiyamazi lapha akhandwa khona ngizomntwana leso sikhathi. Ngabuza-ke ngesilo umbuzo engawubuza khona ngoba phela ngiphila emhlabeni ngumuntu. Omunye ufisa ukuba yiphoyisa, omunye ufisa ukuba yilokhu nalokhu. Ngabuza uNyazi ngathi ngizoba yini. Mina besilo angikhohlisi kodwa ukuthi ngiba yisilo ayikwakude kakhulu ukuthi ngicabangele entweni efana naleyo. Ngoba phela sizelwe sibaningi, kwabanenhlahla intombazane waganwa kaThuba. Sibaningi, sibusisekile abafowethu nodadewethu sibaningi. Akingwe yami bayodwa. Ubaba nina besilo washo wathi isilo esuzile bakhonzele kakhulu, kodwa uthumela beka ubona ibhubesi. Wathi kuselapho sathi siselinda la ngakhetha khona uNyazi laseluthi uNyazi ayelanga ngakhetha uthumela esontweni ukuhlala phakathi kwenkosi yamabiyela nenkosi ikhaya. Abanye-ke amaNazaretha ngaleso sikhathi bakhona abafowethu abalapha ebandleni kodwa aze bethole lo. Bakhona abazalwane abalapha ebandleni aze bethole. Ngisho bakhona abalapha enkundleni kaze bethole. Kodwa ngenhlonipho ukuhlonipha uNyazi ngenza lokhu uNyazi lalithi mangwenze. Yingakho namhlanje kunjena ngoba ngibona nabesiko.
ngiyazi ukuthi akukho engingakwazi. Ngiyacela bakwethu ukukhulekele izinkulu njengokubaba kadesha. Izinkulu ukuthi ibuye ihlangane. Ukuhlangana kwezinkulu kuwukuqina kwesizwe. Ukuxega kwezinkulu kuwukuxega kwethu. Lokho ninabesilo ngiyacela ukuthi sibambane khuleko kulokho ngoba kulezi ikhathi nje izinkulu yawudinga umkhuleko kakhulu kunezo. Kunamacala sekhona abasesebenzi abanye sekhona axatshelwe njalo. Bayede shalom mhlabathi onomnyama onongazindawo bengeke kusinamalazaretha bayede ngazi masekhona ukhohle kubesi akasekho la ilungelo lokukhuluma ngonyama kodwa mina bengithi nje ambike ngokuhlala ukuthi lapha phakathi kwethu kukhona uZulukwabili khona bayede ngithapile ngonyama lapha phakathi kwethu ukhona izinkulu yakwaphetha lapha phakathi kwethu ukhona izinkulu yakwalendizulu. Izinkulu yakwalendizulu hambisana neziyalo esilo lapha yakwalendizulu banokelile. Lapha phakathi kwethu ngonyama ukhona indlovukazi uMamayisela osekona ngonyama lapha esihlabeni njengamanje. Bayede phakathi kwethu khona abantwana bazo zonke izindlu zenkosi eyikhona ebukhosini balapho kwaZulu. Bese kuba khona ngonyama abantwana abahamba izindlu ngemlabeni umntwana wasengudwini okhona phakathi kwethu. Umntwana wasegazini umntwana omkhulu wasegazini ukuthi ungazoba khona amazi umelana ngonyama kodwa kuzoba khona. Kuthi phakathi kwethu ngonyama ukhona amakhosi asenzenkulu ahola inkosi uSola oselahlalo emakhosini esifundazweni. Lapho phakathi kwethu ngonyama ukhona umkhosi basemapondweni eqawukeni. Bakhona abantu benkosi abazolenza ufazi ubasobuza sidawo ngathanda ngaphakathi sobona lesi. Amagama okutana inkosi uSteve kunamanye inkosi abelo ngambi. Lapha phakathi kwethu ngonyama ukhona umkhosi waseswazini abathembi ngonyama abaswati bahona ngomntana inkosi ihlangabeze abaphakathi bakhona. Baye mhlabathi ingane sibodile siyakodwa sicela ukuthi amagama ngonyama bomwe esikwele sithatha thula phakathi kwethu bese kulo ngolugwalo nje asenzise kamazonkomo baye. Wena wethu onyane inkosi mbingele isimo samakhosi bingelele abantwana bonke benkosi nina bendlu ngiyanibingelela nabo bonke abasivakashele ngakhohlwa abantwana benkosi yaseswazini ngiyanibingelela ngokunene. Ngiyabingelela kakhulu indodana yethu umntwana wakwaPhethangele shene nabo bonke uhamba nabo ngiyababingelela. Ngiyabingelela kakhulu ibandla laseNazaretha, ngibingelele unyazi nezulu. Ngiyathokoza mntakaMayiso ukuthi isivumelwano sakho nomdlokombane usasigcinile. Kuyasithokozisa ukubona leli bandla ngalesi sikhathi lapha sesiya khona emkhosini oswela. Kuyasithokozisa kakhulu ngoba ubumdlokombane wayethanda wayewuthokoza nje
kodwa wayethanda ukuthi uze nebandla lakho, ngoba ibandla leli isizwe sayo inkosi. Siyathokoza nangenkonzo esesizwile. Ngiyangifise nje ukuthi sengathi ibandla lamaNazaretha inkonzo yalo ngoba iphethe imiyalo, iphethe nezimiso nezisekelo zomuntu ukuthi ngabe iyashunyayelwa yini emakhaya. Bengathanda ukuthi le nkonzo yenu ingagcini nje enkonzweni yesonto, kodwa ishunyayelwe nasemakhaya. Niyasibona isikhathi esiphila kuso, isikhathi esiphila kuso esibi kangaka, ukubulalana nakho konke lokho okuthiwa singakwenzi okushiwo ngamaNazaretha siyakwenza. Sengathi uNkulunkulu angasisiza. Sibonge mntakamayeyiso Nhlanzi ukuthi njalo silethele lenkonzo, sizokhumbula nathi ukuthi fanele sime kanjani njengesizwe samaZulu. Isilo kakhulukazi ngoba besikhuluma nje bese sithokoze yonke imikhakha ehlanganyele kulo mkhosi, ikakhulukazi Shene. Sithokoza kakhulu sizwile iqhaza olithathile. Siyabonga wena weNdlovu ukuthi uhlanganyele nabantu bakho kulo mkhosi. Siyanifisela inhlahla, sinifisela nonyaka omusha, ngoba phela siyagcina ukubonana, sibonane ngonyaka odlule. Nabantwana sibafisela ukuphumelela nasesikoleni, nalapha ba-aplaye khona baphumelele. Sinifisela okuhle nonke. Siyabonga. Bayeke njalo umhlabathi indlovukazi ekhona phakathi kwethu, abantwana abasendlebulu bonke abakhona, amakhosi asendlebulu akhona, ibandla lamaNazaretha. Mina besilo sesifika sigcineni kohlelo. Sibonge nje ngamunye ukuthi ube khona phakathi kwethu, zibe ngxenye yokuqinisekisa isivumelwano noma isithembiso esenziwa phakathi koMdlovumbane noNyasa. Kuleli thuba ngicela ukuthi sicele umfundisi uShozi azosezela imemezelo. Bayeke. Hallelujah.